kanti ngithe thula wena. Angina muthi hawu madoda, umuntu uyangibiza. Yebo, sawubona Doko. Ngubani lo? Ongitshela, ngikulindele kade. Yewena, uyazi ukuthi ngifunani? Ngiyafuna igazi nomthuluko nezinyembezi, isikhathi sokufa. Uyathanda amafilimu asabisayo na? Yini ifilimu lakho elesabisayo elithandekayo? Uyafuna ukuhlala umdlalo na? Ngiyafuna ukuhlala umdlalo. Angithandi imidlalo, waza lapha ngizokunqoma njengenhlanzi. Uyazi ngiphola phi na? Ngisendlini yakho. Waza wena sangoma thula be. Waza lapha wena Pastor Mboro. Injabulo yami wozazike bengu. Ufunani wena? Uyafuna imali? Ufuna ukudla? Bana, uyahlanya wena. Ngizokujezisa wena.